UShembe kufika indoda kaMbonambi ithi baba ngadukelwa indodana yami sekuphela iminyaka eminingi ayibuye ekhaya. Ngicela baba ungifunele yona manje asazi noma isaphila emhlabeni noma isekho. Ngicela nje inkosi amakhosi mangithole noma ithambo layo sikwazi inkosi amakhosi ukuthi siyifihle. Uthi ke uShembe asambeni siyolanda indodana yakho. Base baya ke lapha kujantshi wesitimela eVereland. Bafike ke uma befika khona kuyabuza uShembe uthi Mbonambi ubani igama lendodana yakho? Uyalisho ke uMbonambi ukuthi uEzra. Wase uShembe ebamba ujantshi wesitimela ngesandla. Wamemeza kathathu wathi Ezra, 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 buye ekhaya uyafuneka. Wase wathi-ke Mbonambi, sesiqedile godu kuye ekhaya. Indodana yakho Mbonambi izofika ekhaya ngolwesithathu. Uma efika uMbonambi ekhaya bayambuza ukuthi kuhambe kanjani. Uthi hhayi lo baba udlale ngami uthe ingane yami izofika ngolwesithathu. Kwase kuzwakala umakhelwane esememeza athi wemacele awuphuma uye emnyango ubani lo ufana nendodana yakho kanje ngolwesithathu njengoba wayeshilo uShembe isihamba ifuna kubo ukuthi kungaphi.